siyabingelela muzi kaNkulunkulu namhlanje egameni likaJesu Kristu inkosi yethu, amen. Sibingelela yonke fivefold ministry uNkulunkulu asibusise ngayo. Sibingelele kakhulu uPetru bukaNkulunkulu, uNkulunkulu uyise, uNdodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele. Ngabe senzele ikhulu iphutha masingabingelele the master of the church egameni likaJesu Kristu, amen. Ake siye ezwini lenkosi bazalwane. Siyakhumbula isikhathi esikuso, isikhathi la kuzibonakalisa khona uJesu kubafundi bakhe. Siyabonga nje ukuhamba kulendlela siloku siyafunda uJesu mayeloko ezibonakalisa kubafundi bakhe. Namhla ngiyathanda nje ke sibheke kuncane kakhulu engifuna sikubheke kodwa kucashile kwelika moya. Na ungasuye nje umuntu kamoya uzogeja egameni likaJesu. Ngiyafisa nje sifunde la John chapter 21, incwadi yokugcina kaJohn, the last chapter kaJohani umvangeli, chapter 21. Ngiyafisa nje siqale kuverse number 15. Nasingaqala khona kunento nje ngifisa sibheke kafushane bese siyathandaza. uJesu ma ezibonakalisa ke la ngaselwandle laseTiberia, bese ke siyaphuthuma masinya siya emthandazweni kwelihle igama likaJesu Kristu. John chapter 21 verse 15. Azoba manengana amaverse ngizokhuluma ngawo. Ngiyacabanga ukuthi sizowashokela nawe lapha ekhaya uzokwazi ukuzifundela ngesikhathi sakho egameni ke likaJesu. Kodwa ke indaba yethu kuJohn chapter number 21, sorry, qala ku15 nje kuya ku17, amathathu nje sizowafunda 15, 16. Vele indaba yami lana mhla ku3. Ake sifundeke khona. Sebedlile uJesu wathi kuSimon Petru, Simon kaJona, uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi. uPetru uphendulayo, yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yipha amawundlu ami. 16. Wabuya wathi kuye ngokwesibili, Simon kaJona, uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yalusa izimvu zami. 17. Wathi kuye ngokwesithathu, Simon kaJona, uyangithanda na? Petru wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu, uyangithanda na? Phendula uPetru wathi kuye, Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Ke sibonge Baba izwi lakho ekseni, emini, ntambama, busuku silele, lingamandla, liwukhuselo lwethu. Siyathandazana namhlanje, sisuthise ngalo, sondle ngalo, siyale ngalo. Umoya oyingcwele usifundise ngalo, wenzele igama lakho. Sikwethembile kakhulu ukudlula konke. Mathembetha kuJeremiah wasikhumbuza wathi ubusisi umuntu othemba lakhe likuJehova. Siyathemba kuwe ekseni, sivuka, emini sivukile, ntambama kusihlwa silele. Mathembetha kuwe wena wedwa egameni likaJesu Kristu. Namhlanje sondle ngalo, wenzele igama lakho ngoKristu Jesu inkosi yethu, amen. Indaba le kungakhulunywa ngayo kakhulu engifisa ke siyibuke, iyadida kodwa sizozama namhla kuyi-unpack kahle ukuze ukwazi ukuthola. Jesu uyayibonakalisa kubafundi bakhe, nala uyayibonakalisa na uqala ufunda ama-chapter ngemuva uzothola ukuthi ke uJesu nakho mayezovuka boPetru bakhetha kubuyela emuva
laba bephume khona, laba landwa khona ekudobeni. uPetru siyathola ihistory yakhe yinhle, uneprofession yokudoba, umdobi uPetru. Kube kuya ngelimi lanamhla, mhlambe ngabe une-PhD o ngabe une-masters yokudoba, ukusho ukuthi umuntu oqeqesheke, umuntu owaziyo kakhulu kuleyo ngxenye, kuleyo sector ye-fishing, umuntu onesipiliyoni esimangalisayo ekudobeni uPetru. Manje ke uJesu mayesezovuka bayabuka boPetru bathi ayikho lento, siyahamba thina sibuyele ekudobeni, yinde le ndaba, kodwa sizothi nje nqampu ukukhumbuza umlaleli lapha nalapha. Manje ke babuyela ke uJesu ke njengoPetru nje, yena wagcina mhlazane ephika uJesu kubona ukuthi kwenzakalana, akaphindanga bona njoba sekazohlangana naye eTiberia. Indaba yaPetru siyigcina ngale mhlazane ephika uJesu, sesiyambona futhi eyakhuluma futhi noJesu ke la eTiberia, sebabonakala khona. And nabephumile bahamba, aboThomas bamlandela, kwaba nabamlandelayo uPetru. Kunento ebalulekile kakhulu futhi siyibambeke la, indaba yokuthi mayesebuyela kwiprofession yakhe, nendlela sedoba ngayo seyirong, ngoba nake waphuma embusweni kaNkulunkulu, indlela obowenza ngayo kudala ucabanga ukuthi isazokusebenzela ke, sorry sesi, angeke isasebenza. Manje ke la sifunda khona ziningi incwadi kufanele sizifunde ukuchaza lento, why uJesu kubo bafundi bakhe noma mayebathole eTiberia eqondane noPetru, bese ke azombuza lamagama amathathu, lembuzo emithathu. 3, Petru, uyangithanda na? Yebo Jesu, yazi ngiyakuthanda. Niki yandla amawundlu ami. Uyangithanda? Yebo ngiyakuthanda. Lusa izimvu zami. Uyangithanda? Lithi iBhayibheli wadabuka. Okwesithathu, ezwa uJesu embuza ngokuphindelela into eyodwa, Nkosi wena wazi konke, ngiyakuthanda. Uyambuza uJesu. Sizophendula lokho ukuthi ke why uJesu ebuza uPetru ephindelela kuze kube kathathu. Indaba le ongeke uyithole nje na ufundela kuyokapa abantu, kodwa na uzondla kahle uzothola. Now indaba esuka emuva le, na ubheka nje la, ake ngiveze wonke lamavesi azosisiza sibuyise sigcine sibe kulomqondo okhulunywa uJesu la, ukuze size khona kufuneke sibuyele emuva. Ngeke uyizwe le ndaba le nayinjena itshele, ngeke uyizwe, kufuneke si-unpack kahle, sibuyele emuva. Ke sibuyeleke sibuke uPetru ukuthi uyini indaba Jesu ukhulume lamagama. Khona isikhathi na ufunda uMatthew chapter number 16. Yes, thank you. Matthew chapter number 16. Qale kahle kuverse 13 uzothola, kodwa indaba yami kahle ilapha ku16 iverse. Kodwa na uqala kuverse 13 isivumo sikaPetru mhla elandwa, uzothola ke lapho. Lithi iBhayibheli uJesu esefikile emaphandleni naseKesaria Philip wabuza abafundi bakhe indaba lesiyaziyo 16 la ngithanda khona. Lithi iBhayibheli uSimon Petru waphendula uJesu wathi, wena unguKristu. Kunendaba la siyayikhumbula sonke ngithi la khona uJesu uyabuza abantu bathi ngingubani, bayachazaka abantu, kodwa ke lo Simon waphendula ngendlela ehlukile. Bamba ke verse 16 sethi uSimon Petru, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. 17 Jesu nangu siyaphendula ke naye, ngoba kuyaphendulwana la. Petru utshela uJesu ukuthi ubani, nangu noJesu sezotshela uPetru ukuthi wena ubani ke wena. Usethi ubusisiwe wena Simon kaJohn, ngokuba inyama negazi ayikwambulele lokhu,
kodwa ubaba osezulwini. Nami ke 18 ibambeke le ndaba sesiyangena ke ngale kuJohn 21. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. 1 Amasango aseHades awayikulahlula ibandla engiyolakha. Petru into yokuqala ufune uyazi leyo ukuthi amasango aseHades awayikulahlula ibandla lami. Petru. 2 Ngiyakukunika izihluthulelo verse 19 zombuso wasezulwini. 3 Oyokubopha Petru emhlabeni nasezulwini kuyoboshwa. uPetru wanikwa leli gugu lama parels, anikwa uJesu izinto ezintathu ethi Petru ngiyolakha ibandla lami lele ngiyolakha. Amasango aseHades awayikulahlula, angeke kungene izinto zangaphandle endlini kaNkulunkulu zizocacaza zibuse endlini yami, awayikulahlula. Petru. 2 mawufunda uverse 19 ngiyakukunika ihluthulelo, ngamanye amagama ngiyokunika amandla ikhiye Petru zokubusa umbuso, ihluthulelo zombuso ziyoba ngaphezulu kwaleli bandla. 3 konke Petru kubophayo nokukhululayo siyakunika isitembu and assurance ezulwini kuyoba njalo. Mawuke wathi Petru wena akuvule kulwandle siyakunika isitembu. Mawuke wathi Petru phendukani ngoba umbuso usondele kuyoba njalo siyakunika isitembu. Oyokubopha emhlabeni nasezulwini kuyoboshwa. 3 yezinto uPetru anikwa zona. Bese sewuyafunda, angithi uyabamba njalo 3. Bese sesiyafunda ke masinya uLuka chapter 22. Yes, Luke chapter 22 sibuke kusukela ku33 iverse la khona besetafuleni behleli nenkosi. uSimon Petru ke uyaxwayiswa la, behleli nenkosi. Iyasho ke inkosi itshela uSimon ukuthi uSathane unifunile ukuba nihlunge. Nawo amagama aPetru asewashoyo la isethi ke mina Nkosi ngikulungele ukuya nawe. Uverse 33 loyo sethi Nkosi ngilungele ukuya nawe nasetilongweni nasekufeni. Usethi ke uJesu wabambeke lawa. And ubambe lokhu kukhuluma uJesu noPetru. Umlayezo awuhambi ngenye indlela, bakhuluma babhekene. Usethi uJesu ngiyakutshela Petru ukuthi iqhude lingakakhali. u34 loyo iqhude lingakakhali namuhla ungakangiphiki wena kathathu ukuthi awungazi. 33 loyo ake simfunde kahle. Wayesethi ngiyakutshela Petru ukuthi iqhude alikukhala namuhla ungakangiphiki wena kathathu. Bese wehla nayo le ndaba uye kuverse number 54. Amaverse nakhona nje amathathu bakithi engifuna nje siwafunde. 3 ngoba siyazi ukuthi u3 inumber vele yasembusweni. The first government usithola uNkulunkulu yise undodana nomoya ongcwele bayafoma idalo bezikhona. Yes, kodwa le 3 isho ubuthathu bukaNkulunkulu, the Trinity of God. Now masifunda uverse 54 usethi ke angithi uzwile inkosi ngaphezulu ikhuluma into eyisimangaliso sokuthi ke wena Petru ngikutshela indaba yanamhla ke namhla ukuthi iqhude yalizukhala wena ungakangiphiki. Asifunde ke la kuverse 54. Base bembamba bamuka naye bamusa endlini yompriest omkhulu. uPetru walandela ekude. 55
sebebasile umlilo phakathi egcekeni bahlala phansi ndawonye uPetru wahlala phakathi kwabo. Nakho ke intombazana ethile imbone ehlezi ngasemlilweni yamgqolozela yathi nalo ube naye. 57 kepha uPetru waphika wathi sifazane angimazi. Mayeqala ephika kuverse 57 kwafa isango lokuqala ngoba uJesu mayekhuluma noPetru lapha kuMatthew mayekhuluma noPetru ethi ke amasango asehayadesi leli bandla engiyolakha alikwahlulwa ngisho amasango asehayadesi. So uPetru mayephika ukuphika kukaPetru, thank you moya ngcwele, kwakudibiza zonke lezi zinto ezashiwo uJesu ezisho kuPetru ngale kuMatthew 16. Kwakufa lezo zinto lezo. uJesu wabeka into ezintathu phezulu kwebandla noma phezulu kwaPetru ethi amasango ayokulahlulelo yokubopha kuyoboshwa ezulwini ethi ihluthulelo zehades kufa lezo zinto. uPetru nayephika kokuqala amasango avela ngene ebandleni avuleka avulela nezitha zizongena abanye bashumela abakuthandayo abanye basho kuba basho abakuthandayo. Kwaqala kwangena izinto ebezingadingeki nezingakaze zangena ngisho emandulo egcekeni likaNkulunkulu. Mayephika ku57 58 emva kwesikhashana omunye wambona wathi nawe ungomunye wabo. Kepha uPetru wathi muntu ndini angikwazi. Okwesibili makuqala uPetru ephika ihluthulelo zanqamuka zasuswa kuPetru waphelelwa ivalue. Igama elithi Petru lafelwa yivalue la lose ivalue lokuthi ke seka umuntu lonikiwe ihluthulelo zombuso ukuthi mayekhulume landa abantu ebazofaka embusweni. Yiko lokhu uzothola namhlanje ukuthi kunabantu abathi noma bekhuluma indaba zombuso bekhulume kodwa kungenzeki lutho. Kwafa isango lehluthulelo. Mawufunda uverse 58 sekudlulile isikhathi esingaba ihora. Verse 59 sekudlule kungathi ihora linye. Omunye umuntu waqinisa wathi impela nalo ube naye ngokuba futhi ungowaseGalile. Kepha uPetru wathi hey muntu ndini angikwazi ukuthi uthini. Masinyane lakhala iqhude. Wagcina lapho uPetru uhlanganisa amehlo nenkosi eqede kumphika ke la inkosi yayisiphenduka. Verse 61 yambheka uPetru walikhumbula izwi. Mayeqeda nje kusho njalo izibopho zaqhabuka. Nabeqeda kukhumbula izwi izibopho zaqhabuka ukuthi Petru ayokubopha emhlabeni ezulwini kuboshiwe. Yiko lokhu uzothola ukuthi abanye abantu bayafunga la kodwa izibopho zaba ziboshwa azirecognizwa yilelo sango. Bese siyabuya ke woza ke sibuya ke la kuJohn chapter 21. Now we are kuJohn 21, the last chapter of John u15. Uzothola ke ukuthi ke sebadlile ke besuthi abafundi bakhe naye uPetru sebedlile besuthi. uJesu wathi kuSimoni kaJona uyangithanda na? Kunalaba nawe esethi yebo Nkosi. Bamba-ke uphikile ngale kuLuka 22 waphika uPetru kathathu wathi no. Kwaba no-number plate yaseMelmoth wathi no. Kodwa ngapha kuzovuselela amasango abhidlikile kuLuka kunabo yes. uNkulunkulu is rebuilding noma uJesu
ubuyisa izinto, ngoba akwenzeki inkosi ikhuluma izinto bese zishiya zilenga. Kwenzeki, izobuya noma ungawa ekukholweni namhla, kodwa inkosi ekukhulumile kuwe izobuya izokurebuilda, izokuvuselela egameni likaJesu. Mawufunda la uthi yebo Nkosi, noma ngonile ngiphikile ngakhumbula izwi lakho, kodwa namuhla ngiyavuma ukuthi ngonile. The only thing efuneka siyenze njengebandla is to repent, nokuvuma. Once avuma ukuthi Nkosi ngonile, ihlazo lami nali wena uyalazi, nabazama ukulimbula belimbule emhlabeni wonke wena uyalazi, kodwa yes ngonile ngiyavuma. Lithi iBhayibheli wathi ke you are coming right manje. Yazi ukuthi wena ngiyakuthanda Nkosi. Siyayithi Nkosi yipha izimvu zami. Verse 16 wabuye wathi ngokwesibili enayevuma kokuqala isango laseHayadesi lavalwa. It is by choice ukuthi lakho isango livaliwe. Usahlulelwa abantu bangakholwa, usahlulelwa abantu abakuphathela ama-files akho a-2002, usaphethelwa abantu ama-files akho a-1970, basakukhumbuza, ukwazi ukushubayela wena unje, bayakutshela abanye. Kodwa uthi lama usifunda lelo sango lavuswa, lamiswa, lashaya isitembu ezulwini ukuthi ke yebo labhidlika, ukuthi amasango aseHayadesi awayukulahlula. Yebo lavuleka mhla uPetru ephika. Siyalivala Petru. Leli verse lisho ukuthi amasango aseHayadesi ngoba evulekile nje sekumachange bathi siyalivala ke manje Petru. Siyalibuyisa ngoba usuvumile ukuthi iphutha lenzekile. Inkosi yethu yaxolela, iyasixolela nathi. Ngokwesibili wathi Simoni kaJohn, uyangithanda na? Wathi kuye yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi uyangithanda. Zabuyiswa ihluthulelo phezu kwakhe uPetru, zalenza